even upresident obehlela umhlangano ngase ngihambile ngase ngise-Standerton ngibuya ngiza lapha kwaZulu angasho mayithola ithuba lokukhuluma uyosho owayengibiza ukuthi ngathi awukodwa kungangami ukuhlangana nomongameli ngasho ngathi umongameli mnikeni ithemba lokuthi mina ngiyaqinisekisa ukuthi iSouth Africa ngeke ize ishe kusho mina ngihambe ngaye entabeni ngayoyikhulekela iSouth Africa ngiyaqinisekisa ukuthi ngeke ize ishe ngaze ngabeka ikhanda lami kulayini wesitimela ngathi uma kwenzeka wayitsizwa bafethu wayitsizwa lapha emuva besicelile ukuthi umsebenzi hayi ngizokhuluma nento Sizwe zakithi wensizwa nizothola ithuba qhawekazi yehla phela sisiwami yehla sisiwami bosisi qhawekazi unolaka manje ehlisa umoya sisiwami we hayi kulungile ehlisa umoya sisiwami hayi sisiwami amadoda yiyo lento lena esizama ukuyilungisa lapho ukuthi akuphele lokhu ukuthi lapha ungaphesheya hayi kulungile ngane zakwethu cha impela sisi akufanele unqaphe ukuthetha kulungile wengane zakwethu insizwa ngizothi mangiqeda la insizwa ngizothi mangiqeda la ebese ngithola ithuba nezo sikhulume ngicela ukuthi nje nikhululeke ningabaxeli kakhulu nizoba nethuba lokukhuluma naye ya kwehla umoya mkhaya wami akwehla umoya ningamadoda nina ngithi umuntu wesifazane uyashesha ukufudumala ngithi uNkulunkulu wayenzela ukuthi masimthinta nathi sisheshe sizwe ukuthi kumnandi yabona manje ke uyashesha ukufudumala vela sehlisa umoya singamadoda ke thina sizosimanage isimo ngithi siyabonga bafowethu cha asehlisa umoya siqhubeke bafowethu bengisachaza ke bafowethu ukuthi mina angisiyena umuntu othanda ukuhlangana nabantu abakhulu okungakafiki ezingeni lami ngoba kugcina kuba ngathi kuumdlalo nje kugcina kuba ngathi kuumdlalo ukuhlangana nopresident kugcina kuba ngathi kuumdlalo ukuhlangana isilo mina ngiyaye emashobeni ngifike ngidedele abantwana ngidedele cha ingane zakwethu ngeke phela ngeke madoda ngeke sikhuluma into eyodudu ngithe mina ngizokhuluma nani mangiqedela ayikho indoda ekhuzwa kabili ngoba nayibona iSouth Africa njengoba injena nje amadoda angageqile indlebe amadoda nje angageqile indlebe uningabona ukuthi kungabalula kanjani iSouth Africa lokho esizama ukukhanda yabo so ke abaningi sengisho ukuthi lensizwa lena ebikade ngifonela ingicela ukuthi ngicela umongameli kwaphela 20 minutes ngiphika ngithi cha mina ngihlangane nomongameli mina yini indaba ningangitsheli ukuthi kwakungo9 ebusuku yini indaba ningangitsheli ukuthi umongameli ufuna ukuthini kimi bese ngisho mina ngimphendula umongameli yenqaba lensizwa kwathunyelwa umuntu wesibili ngenqaba kwaze kwathunyelwa umuntu oseParliament wangifonela uxolo wangifonela umuntu oseParliament wazichaza ukuthi ubani kwayima ngivuma ukujika eStanderton baqala ukungifonela ngakafika eStanderton bangifonela ngibheke eStanderton kwasasele 35 minutes ngifike eStanderton ngajika eStanderton ngabuyela emuva eGoli ngahamba ngayohlangana nomongameli abaningi ke bakhala ngokuthi kungani uJacinta singamtshelanga thina uJacinta sengihlale naye imhlangano cishe emithathu ngahlala umhlangano naye noMkhwanazi nobaba uMkhwanazi uNhlanhla Mkhwanazi ngahlala umhlangano noPremier ngaphinda ngahlala umhlangano naye noPremier ngaphinde ngahlala umhlangano naye noPremier futhi kule mhlangano yomthathu angaze ngimfonele uJacinta ngithi akeze emhlanganweni angaze ngimfonele ngoba kwakungemina engangibiza umhlangano awukwazi ukumenywa emhlanganweni bese ummema bakhe abantu futhi nawo umhlangano oqala sasibizelwe lapha eMarine Parade sahlangana saficana sesificana khona ngoba umuntu owayebiza umhlangano wayesifuna sonke namanje njengoba sibizwe sifonelwe ulona osifonelile sibizela emhlanganweni kaPresident umhlangano kwakulokhu kuhlalwe ngo2 mina ngisemashini uPresident akangifunanga ngo9 ebusuku kwakufunwa mina ngizonikeza uPresident isiqiniseko ngoba nizokhumbula ukuthi uPresident wayihlangene neNgonyama ngayizolo
ingonyama yamnikeza isiqiniseko sokuthi uPhakela uMthakathi ngiyamazi angeke abantu bone mangabe ekho lapha azobe khona upresident akakhululeke ngeke kuze konakale lutho upresident ufuna lelozwe kimi ufuna ukuzothi ndoda ade ngihlangane nengonyama ingonyama ithe akuzukonakala lutho kunamazwe akhathazekile asaba ukuthi azolanda idumbu eSouth Africa ngenxa yakho ngathi mina president ngeke iziyenzeke leyo nto ngayethembisa ingonyama ngamethembisa upremier ngiyakwethembisa nawe president uma kwenzeka ufa abantu bebulawa ngabantu abazobe behamba nami president cela ukhiphe order yokuthi umkhwanazi akangibophe ngathi ngiphuma ku president ebusuku ngo11 ngabe ngithola ucingo lukababa ugeneral ubaba uNkwali yenkosi wathi indaba wangethembisa wathi ngeke kwenzeke lutho ngicela kusasa kwenzeke lokho uthi kwenzeke ngalendlela owasho ngayo wathi kuzokwenzeka ngayo ngaye entabeni mina wezingane zakwethu abanye babehleka bethi ngumfundisi yini abanye babehleka bethi sungazi uyokhulekela izwe unamba bani namhlanje nquma umhla ka30 abanye babesho njalo namhlanje ngiyokhuleka babesho njalo nayizolo bebelindele okubi kwangenzeka ayikho into eyimfihlo ekhulunywe phakathi kwami nomongameli abanye ke omunye nje izolo ngifonelile wathi ayiphakela sengiphoxe kabi umuntu omkhulu wathi sengiphoxeke kabi manje kuthiwa wena unikezwe imali upresident kusho umuntu okade engekho uthi nginikezwe imali nginikezwe upresident ngangena ngigqoka amashoba kupresident ngibathe nalo ibhayi ngigqoka uBrenwood o-rust namashoba ngiqimbile ngangena ngahlangana naye ngigqoke kanjalo ngaphuma ngigqoke kanjalo ngangena nongizwe nomholi lona esasihamba naye nongubani sangena sigqoke kanjalo saphuma sigqoke kanjalo akekho umuntu owaphuma nemali lapha abantu abayeke ukuqagela izinto okokuqala okwesibili abantu abayeke ukuthi mabezonda ubaba uRamaphosa upresident bese befuna sonke simzonda mina ngizondana kodwa engakutshela upresident ngamtshela upresident wazi wangibuza ukuthi ngafundaphi ngoba ngamela ubudoda lapha na mina ngamtshela upresident okokuqala wayezocela upresident ephakamisa isiphakamiso sokuthi singakwazi ukuyihlehlisa lento ingabi ngomhla ka30 amphendula upresident kathi ngeke kusenzeka president ngoba okokuqala ukuzohlangana nawe bekungahleliwe kungcono ngoba kade sayiqala lento siqale simemeza ukube kwenzeka kwasheshe kwahlehla kwasore kwahlaleka ngabe saselula isikhathi kodwa ngase ngimqinisekisa ngathi hayi president njoba president efuna sihlehlise akakhululeke umhla ka30 deadline akusho ukuthi kusebenza kuphelile sicela ukuthi azi ukuthi upresident kuzoqhubeka even ngomhla ka5 kunemarch evele ihleliwe ngomhla ka7 kunemarch ngomhla ka10 kunemarch kuyaqhubeka ngoba inkinga akayiphelile wabonga upresident wacela ukuthi sigcine ukuthula wakufakazela ukuthi uhlanganile nengonyama kwasiyamnika isiqiniseko ubezocela leso siqiniseko kuphela ayikho into embi esixoxe ngoJacinta akuyona imarch ebifuna upresident befuna uPhakela uMthakathi wabiza uPhakela uMthakathi uma ngabe edinga uMangobese uzolanda uMangobese futhi njengoba kade bize mina ubebize mina bakuphoqa kusuka ngo2 emini bengifuna kwaze kwayoshaya u9 ebusuku ukube ke babemdinga nayo uMangobese babezomfonela bembize akumina engangibize umhlangano bakwethu yekani ukuthi uMangobese ngamshiyelana akumina engangibize umhlangano professionally you can't be invited in a meeting and then wena bese invite abantu bakho ingakho mina nizobona kwezami izithombe ngishuthe nomongameli nongizwe I can't bring even umuntu umfana omncane wami ngihamba naye ngithi akahambe ushutha nomongameli because that's how much I respect this. I can't bring anyone uyeke ukuthi asimbiza uMangobese I can't invite even my own child yayikhona emotweni ukuthi izoshutha nomongameli because I didn't even want to sit in that meeting umongameli nginyubani mina uhlangana nomongameli angaze ngihlangane nengonyama yimi engisebenzela ingonyama yimi ifela nkosi yimi engifela ingonyama yimi engivinjwayo eNdlunkulu kuvimba wonke umuntu eNdlunkulu ukuthi uPhakela uMthakathi asondele engonyameni abazi ukuthi angifuni ukusondela engonyameni ngiyosondela engonyameni mhla ingonyama ilele kwagogo yavuka inegama elithi ayilande mina ngiyosondela ngalelo langa angidingi ukuvela ezithombeni nengonyama ngoba isithombe ngiyosishaya nengonyama kuyoba into eyoba umlando weingane zami njengesithombe engasishaya noShenge uShenge ngahlangana naye ngimncane
kodwa ngineyithombe eziwu3 zakhe ngahlangana nane ngina 9 bengimbona almost every weekend for the rest of my life kodwa angaze ngishuthe naye zonke lezi ikhadi asikufundeni lokho eingane zakwethu kubantu abakhulu akuveli kugxambukelwe nje ngoba kwenzeka amaphutha ugcine sekukhulunywa nezinto okungezona nokuvela nje kweyithombe kamongameli bakuyona into beyihleli ukuthi kufanele ivele ngoba bekufanele kwedlule lokhu ebese sibuyela siyohlala phansi nomongameli ebese sibuya ke sisho ukuthi nakho bekufanele kwenzeke akukho ukubo kwenzekile uNkulunkulu uyalithanda lelizwe uNkulunkulu weseke obuhle uNkulunkulu ngazo zonke izikhathi uma ngabe bona abantu bakhe behlangene ngobuhle uba phakathi kwethu njengamanje uNkulunkulu phakathi kwabantu base South Africa ufuna kulunge izwe ngisho umoya nineni izinto atheli ngoba ningabantu abakwazi ukubuka izinto ngeselijulile niyabona ukuthi abantu bafunani iyona nkulumo le labo buningi babantu athubula phezulu iyona kuphela inkulumo uhulumeni okufanele abone ukuthi hayi laba abantu bayakhuluma ebeselungisa lokho sekuphelile akukho kunye ilokho besizokusho kini namhlanje ukuthi lelizwe lizolunga amamatcha ayaqhubeka kodwa manje sesizoba more operational siye emafemini siye emaplazini siya kuma estates ngoba thina asigcini ngokukhuluma kuphela sesiyikhandile imisebenzi engaphezulu ka15,000 uhulumeni kulonyaka akawukhanda umsebenzi uma ngabe kuzophela lo nyaka sinemsebenzi engaphezulu ka1 million and ngicela ningiquote on that before the end of this year we will create more than 1 million jobs like South Africa permanent jobs it's very easy remove an illegal foreigner and put a South African it's very simple ayikho into enzima uyabona lapha lokhuza ko Nando's nako Ocean Basket nako zonke lezi zitolo zokudla lezi ama owners azo angabantu abamnyama bala South Africa please remove your illegal employees and employ South Africans because we are going to report those businesses and I'm calling on all South Africans to report we will have a desk that only deals with that ukuthi kutholakale nje lezi inkampani ezistubborn bese simthatha siyomreporta ku president ukuthi nangu ke president njobo wathi wena akasekho umuntu ofuna aqasha umuntu okufika nangu lona usamqashile sibulungiseni ke ingane zakwethu uNkulunkulu anibusise seniqedile